bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe nesizulu. Today crying out for your attention, then you think it's better when you see me and punch me. That being stupid. It means we are on a cruise control. We have no leader in this province. But I'm indeed available. Absolutely. Manje phela mase kunamacala eassault uzongena kanjani macingo ngoba nizobopha mase kunamacala eassault uzongena kanjani macingo ngoba nizobophala ningene ejele. Ayisosolele lawo macala lawo. Akusho ukuthi lokho amacala ashipthina amacala amacala. Because now we are leaders and sikwazile ukuhlala phansi. Sikwazile ukuhlala phansi. Kwa umuntu amaphaphe phansi. Umoya right kuyiphuzelwa amanzi naxoxa kakhulu ngoba phela mina got nothing personal against him. Yeah, but as my father he owe me bread and butter. But now uthi uyisiphukuphuku nje kodwa uthi umholo oyisiphukuphuku manake umholo oyisiphukuphuku isiphukuphuku umholo ongakwazi ukunakela abantu umzali ongakwazi ukunakela ingane zakhe zambe zihle emgqonyeni kadoda umzali leyo nto ziningi ingane emacungane ayikho leyo nto leyo uzama wakuninga yebo mfana amaguza amahlanga wathi ngoba amaguza amahlanga wathi ngoba hayi ngawo sebenze angiyibona mfowethu lalela mfowethu ngize ngasho ngisho ku interview yesinye stage athi mina cha ngisazoqhubeka zisazokhala nje strong ngoba mina naye we are not friends. And my opinion will remain my opinion. Yeah. Because I have a political agenda. An economical agenda. Yes, of parliament. No, absolutely. So manje my babopha abantu bamthoka abaphelana nomalema. Ushuthi insult kamalema is sound better than my insult.